Ngiyabonga isikhathi ongipha sona, angithathelele ithuba ngibingelele abahlonishwa etafuleni bese ngithi nje protocol observed. Ngenxa yesikhathi ngicela nje uqala siqale ngengoma. Ngizohamba njengabo bonke nami ngize ngikudumise ngijabule ngisindile ngibone ngamehlo ngizohamba njengabo bonke nami ngize ngikudumise ngijabule ngisindile ngibone ngamehlo. Ngingakathandazi umphathi wohlelo ngicela ukufunda Deuteronomy isahluko 8. Funda uDeuteronomy 8 mofunda laphaya uverse 1 ugcina kuverse 5. Ithi-ke la isihloko izenzo ezinhle zikaNkulunkulu ku-Israyeli ehlane, isexwayiso ngokuziqhenya nongamesaba uNkulunkulu. Hloko lesi izenzo ezinhle zikaNkulunkulu ku-Israyeli ehlane. Uverse 1 mengifunda uDeuteronomy 8 ithi-ke la yonke iminyalo engiyala ngayo namuhla ngiyakuyigcina niyenze ukuba niphile nande ningene ukudla izwe uJehova alifungela oyihlo. Woyikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka engamashumi 45 ukuba akuthobise. Ngokufunda uverse elandelayo ithi-ke akuvivinye azi okusenhlizweni yakho uma ukuyigcina imiyalo yakhe noma cha. Wakuthobisa-ke wakulambisa wakupha ukuba udle imana obungalazi ithi-ke la bebengalazi futhi oyihlo ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova yikho umuntu aphila ngakho. Verse lokugcina, izingubo zakho aziguganga nonyawo lwakho aluvuvukalanga leminyaka engamashumi 40. uNkulunkulu abusiswe izwi lakhe. Amen. Ngifuna nje ukusho okuncane ngithi imisebenzi noma izenzo ezinhle kaJehova ehlane. uNkulunkulu wabayekelela abantwana bakhe kwaIsrayeli iminyaka engamakhulu 400. Mawufunda ithi baqeda iminyaka ewu400, abanye bathi 430 years, over 400 years bese eGibhithe. Lithi iBhayibheli uma bephuma eGibhithe baphuma ebusuku ngoba uNkulunkulu wethu usebenza uma sekuwalele. Ungaba mpisholo uJehova ilapha asebenza khona ngamandla. Amen makholwa. Lithi izwi-ke wabakhipha ebusuku baphuma eGibhithe ebusuku. Uma bephuma beya eKhenani kunento nje program direction ngifuna ukuyigcizelela. Number 1, into ebizwa ngokuthi is a land. Yinto uNkulunkulu ayifake enhliziyweni yabantwana bakhe bese seGibhithe kuthi uma bephuma uyobanikeza izwe. Number 2, kulelizwe azobanikeza lona kuzoba yizwe elivame uju nenyosi, izwe elinobisi, izwe elinamadlelo, izwe elinamanzi. Ngamanye amazwi i-order yasezulwini kumele ukuthi abantu babe nawo umhlaba, abantu babe
babe namanzi, abantu babe namadlelo, abantu babe nazo indawo abazoyisebenza lapha bazosebenza ngezandla zabo. Amen makholwa. Kuyiplani yasezulwini ukuthi lezi zinto umuntu abe nazo. Bese lithi iBhayibheli ke wabakhipha eGibhithe ngesandla sikaMose inceku kaNkulunkulu. Uma besehlane zazingekho izitolo ababezothenga khona impahla. Awayephume egqoke usize 5 noma usize 7 wesicathulo. Uma ethi happy birthday isicathulo besikhula kanye nonyawo. Umuntu ophume egqoke ijazi encane lusize small ebekathi bekakhula bese kuthi ijacket noma ishirt likhule kanye nomzimba ngoba uJehova wabathwala iminyaka engamashumi 40 kungekho izitolo ehlane impahla zabo ayiguganga. Thanini amen makholwa. Amandla kaNkulunkulu lana lithi iBhayibheli wabanikeza imana belambile bazimana belambile. Lithi iBhayibheli bengifunda la ingubo zabo ayiguganga nonyawo lwabo luvuvukalanga iminyaka engamashumi 40 ngoba uNkulunkulu wayebatshengisa ukuthi izinto ezinhle zifanele abantu abakholwa uNkulunkulu ophilayo. Amen bazalwane. uNkulunkulu wethu sengathi angasibusisa uma sizothola umhlahlandlela ukuthi sisuka lana siya kuphi. Ngalamazwi ngizothi izinto ezinhle zifanele abantu abakholwa uNkulunkulu ophilayo. Izinto ezinhle zifanele thina ngoba uNkulunkulu wethu uyaphila kwaze kwavuka umhlabelelo ukuthi uJesu wami uyaphila niyowesaba ntoni na. Ngizothi nje ekseni ngalamazwi sengathi singaqala lo mhlangano simazi uNkulunkulu ukuthi umevumela ukuthi siyehlane ingoba ufuna ukutshengisa amandla akhe nakhona ehlane. Akadingi ukuthi uze ube ngaphandle kwehlane. Kulelo hlane uJehova uzotshengisa amandla akhe. Kuyo leyo ndawo kuyo ebonakala sengathi dry ayinamanzi uJehova uzotshengisa amandla akhe. Uma simthemba akukho okungenzeki uNkulunkulu wethu. Thanini amen. Akwesisukumeni sikhuleke ndawonye ngenze lo mkhuleko siqale lo msebenzi. Siyathandaza Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha asikakamboni ofana nawe windoda yempi uJehova igama lakho somandla engcwele nguwe wedwa owathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Nguwe wedwa Jehova owabahola ehlane iminyaka engamashumi 40. Nguwe wedwa Jehova owahamba wabakhipha ezweni laseGibhithe emva kweminyaka engamakhulu 430. Nguwe wedwa Jehova engcwele owathi belambile wabanikeza imani vele ezulwini. Nguwe wedwa Jehova wathi bengenamanzi wakhipha amanzi edwaleni. Nguwe wedwa Jehova wathi bebhekane nolwandle olubomvu wadlula ulwandle olubomvu bahamba emhlabathini omileyo. Siyayibona izenzo ezinhle owazenze endulo nanamhlanje sathi Jehova yenza owakwenze endulo esikhathini esiphila kuso. Siyafisa ukuthi sizwe amandla kaNkulunkulu kukho konke lapho esaba khona. Sazi ukuthi okwethu uNkulunkulu uyaphila. Siyabonga sithi udumo lufanele wena. Sisaqala lo mhlangano unikela Jehova bonke abazoma kule ndawo siyayifafaza ngegazi lakho Jesu Kristu. Sibopha wonke amadimoni ebengaphazamisa lo mhlangano. Siyawakhuza ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sithi somandla engcwele ithathe indawo yakho kule ndawo. Uma kuphela lo mhlangano sithi udumo lonke lifanele uNkulunkulu wethu obusayo kuze kube phakade naphakade. Amakhola wathi amen. Gogo ngaphambi ukuthi ngiqhubeke nohlelo khona iwarning nje engifuna ukusikhuluma ngawo kancane. Uhulumeni wasezulwini namhlanje uze la uzokhuluma ngebudget.
kunendaba esiyixoshayo ezithi ukhona abafuna ukuza kule meeting ngenhloso yokuzodisrupta. Siyazi ukuthi kuneyinkinga ekuphatheni nje umhlaba wonke, akukho la kungazamazana khona. Kodwa iZululand inamahhovisi kaNongoma, i-satellite office, inamahhovisi oPhongolo, inamahhovisi eDube naseBaqulisini, ineminyango emihlanu wase-finance, owaka-technical, waka-corporate services no-community services. Inama-programs ewaranayo throughout the district, ikakhulukazi le yokuzama ukuthi kunikezwe abantwana bethu abaselula amaphola. Kunohlelo oluranayo across the district, luranwa service provider igama lakhe ngobani, igama lalawo khona u-MTN. Siyazi ukuthi lineyinkinga, bakhona abaphethe iminyango yabo ivuliwe, bakhona futhi abasebenza nomphakathi ngalezi ndaba lezi. So siyanxusa laba abanalo hlelo lokuthi baphazamise le road show ukuthi bangakwenzi lokho, abaxhumane neminyango efanele futhi abaye eminyangweni efanele. Even i-office likameya livuliwe ukuzoxoxa ngalokho. Namhlanje sizoxoxa ngendaba le-budget. Kodwa futhi uma ngabe beyimisele nge-progress nje ukuthi isifunda sethu si-progress, bangakwenza in writing, basinikeze sikhona uye ukuthi nake sikhala ngabo manibuyele office siphenduleni lo, bese-ke mawukuthi-ke bakushile konke nokuxhumana kwabo, mina can even take i-undertaking ukuthi I'll make sure ukuthi they get iy'mpendulo. Ngiyazi umeya uzokwenza njalo, nokuthi manager nawe ukhona. So siyakuvimba lokho ukuthi akungenzeki, siyakuvimba nje, asifuni nokukuvimba ngegama likaJesu, sikuvimba nje ngomoya omuhle ukuthi akungenzeki. Kodwa siyabancenga abaninkinga sithabeze ngaphambili, hayi namhlanje sithabeze ngaphambili ngezikhalo lezo, zithathwe iy'khalo zabo. Nami noMsisindlu sikhona sonke, noMsifundlela sikhona sonke, sinikezeni sizokuxazulula. Kodwa lolu hlelo namhlanje alihambe libambe nje indima yakhe. Sicela lokho-ke, siyaqhubeka siyaphambili. Siyabonga kakhulu kumfundisi, ngaphandle kokuchitha isikhathi nangokujaha sona isikhathi niyamazi uMatamela, niyamazi uCupcake, niyamazi uCupcake. uCupcake igama lokuteketisa umongameli wethu uCyril Ramaphosa. uCyril Ramaphosa usiphethele umongameli, uphethe iSouth Africa yonke. Angazi-ke elensizwa likaMnumzane u-Honorable Premier wethu elokuteketisa uMnumzane uThami Ntuli. Kodwa esifundeni sethu saseZululand ngiyalazi elensizwa siphethe bayibiza ngomkhonyovu abayaziyo. Kodwa lapha ekhaya futhi angilazi-ke elikamngazi lokuteketisa futhi-ke ngoba silapha ekhaya ngizofele ngimbize nje ngithi ake singaphambili asibukela, asimmemukeleni ngezandla ezinkulu babomkazi. Asithokoze Mnumzane uMosiya ongumphathi wohlelo lomhlangano obaluleke kangaka. Asibingelele kumfundisi ovulele ngomkhuleko, Mhlonishwa umeya waseZululand, ukhansela we-MP Khumalo, Mhlonishwa usekela meya waseZululand, ukhansela uMbatha, Mhlonishwa uSomlomo womkhandlu waseZululand, ukhansela uDT Memela, uDeputy Mayor womkhandlu waSondini, ukhansela uTG Madela,
usomlomo womkhandlu wasoLundi ukhansela uSM Thelezi, abahlonishwa amalunga e-EXCO waseZululand akhona ngaphambili, umama uNcwango, umhlonishwa ukhansela uZulu, umhlonishwa umntwana wasoSuthu oyikhansela kwaNongoma, labezitha siyakhuleka kuwena. Sibingelele onke amakhansela akhona phakathi kwethu angabavela kuyona yonke lemikhandlu yethu, ikakhulukazi aqaphelise kwakhona ukafoma meya wethu wasoNdini ubaba uNthuli, ukafoma meya yethu yasoPhomolo khansela uNhlabathi ngiyambona, nabanye abahlonishwa mhlawumbe engakababoni. Sibingelele umeneja kamasipala waseZululand ubaba uHlongo nabaqondisi bonke baseZululand. Sibingelele uMM wasoNdini ubaba uSandile Martin Khomo, bonke abaqondisi basoLundi nabasebenzi bakhona. Sibingelele-ke ama-ward committees, sibingelele onke ama-stakeholders afanelekileyo ukuba kulo mhlangano. Abafowethu bemedia engibabonayo, abezokuphepha, bafowethu nodadewethu, sanibonani ekuseni. Noma umuntu osethe ukuqhubaqhubeka nje, uma umphathi wohlelo ethi kunabantu okutholakala ukuthi mhlawumbe banenye injongo bona, hhayi-ke nathi besiyaziyo esimenyelwe kuyona, bese beqoka ukuthi lokho bazokwenza kakhulunywa. Hhayi, sengathi bangeke kwenze kakhulu. Thina lapho uLundi siphethwe kahle la uLundi, ngoba nabantu bakhona abasoLundi bevota, bavota kahle. Ingakho singabambisene namuntu ngoba asifuni ukuphathwa kahle. Abantu abayilungisa indaba zabo leli ababangabakhona. Hayi la phathi wohlelo nazo zonke izethameli ngalo mcimbi, uyintokozo enkulu namuhla ukuba ngixoshe leli thuba ukuba ngizokwemukela umhlonishwa ukhansela uKhumalo nomasipala wonke waseZululand kulo msebenzi obaluleke kangaka abazowenza lapho uLundi. Lo mjikelezo ohambela zonke indawo namhlanje uhambele lapha kithi uLundi ukuze sizozwa kahle abantu ney'nhlelo zentuthuko ezidiyelwe kanjalo nohlahlo-mali umasipala wethu wesifunda osihlelele khona kulo nyaka wey'nkece ozoqala ngomhlaka 1 kuJulayi wona lo nyaka uphezulu, oyoze uphele ngomhlaka 30 kuJuni ngonyaka olandelayo. Njengoba silapha nje sihlangene, kuyintokozo enkulu ukuba ngibike ukuthi nathi njengomkhandlu wasoLundi sesibe nakho ukuhlangana nama-stakeholders abalulekileyo, sidingida zona izinto ey'thinta intuthuko ebusomkhulu udidiyelwe, kanjalo futhi nohlahlo-mali luka-2025-2026. Sihlanganile nomholi bomdabu, abefundisi, osomabhizinisi neminyango ehlukeneyo kahulumeni. Angeke-ke ngimoshele isikhathi ukuhlonishwa ukuba ngethulela ukuthi ibhajethi yethu iquketheni, kodwa izakhamuzi zasoLundi ziyakwazi ukulapha kwibhajethi yazo ngoba sisuke siyenza sinabo abayizakhamuzi zasoLundi.
okwethu-ke la uLundi angibike meya yethu thina la uLundi sanquma nje futhi siyathokoza kusomlomo wethu ukuthi njalo nje uma ngabe sekupasisa ibudget siyesithatha umkhandlu lo siwuse ebantwini uyanquma-ke usomlomo ngoba uyena umuntu umkhandlu kulokhu nje usengihlebelile ukuthi uzobeka for i-date futhi uzoyihla usomlomo ukuthi umhlangano wethu uyokuku lapho khona meya yethu sisuke sokwethula ibudget phambi kwabantu ngoba yethu ibudget masethula thina la uLundi sisuke singesabi ngoba ayithinti isigodi esisodwa ithinta wonke umuntu wasoLundi konke lokho enikubonayo okuyi-development enikubonayo ngisho lapho eduze kwenu ukhona bona wonke amawadi ngakho-ke thina masithule ibudget yethu siyethulela ebantwini ukuze abantu babe ofakazi ukuthi lokho abasuke befunile kuthina ngempela siyakwenza alowo mazwi-ke ngifisa ukuba ngithathelele ithuba yokuba nginemukele inhlonishwa uKhumalo usichathazele ukuthi thina siwumphakathi wasondini usiphatheleni emgodlagodleni wakho lapha kuZululand yazi ukuthi uba nenkinga yebudget mashobana siyazi thina sezobheka ukuthi silalele thina konke okuzoLundi kulanganani kodwa phela siyaqonda ukuthi ziningi iy'ngane zakho zikhona oBhongolo zibheke wena zikhona eDumbe zibheke wena bakhona eKulusini babheke wena ngisho kwaNongoma babheke wena angisaphathi-ke lapho Lundi bheke wena amadodana angithokoze. Sabonga kakhulu Mhlonishwa Meya ngamazwi amahle kangaka enkulumo yakhe yokusamukela. Sesikhululekile-ke njengoba sesikhululekile-ke ngaphandle kokuchitha isikhathi sizocela usomlomo waseZululand umama uTiti Memela ukuthi-ke azosethulela abahlonishwa bakhona ngaphakathi kwethu bese-ke immediately mayiqeda lokho bese-ke esesithulela-ke isikhulumi sosuku simukele naye ngehlombe elikhulu umama Memela. Ngiyabingelela ngibonge ithuba elinikwa umphathiwohlelo umnumzane uMosiya ongu-Chief Operations Officer waseZululand. Ngiyathokoza mphathibandla. Ngibingelele inhlonipho enkulu umhlonishwa umeya waseZululand uNtungwa Mbulazi. Ngibingelele umeya waseLundi Sobethu. Ngibingelele uDeputy Mayor waseZululand Sonjikazi. Ngibingelele uDeputy Mayor waseLundi Ngingode. Ngibingelele uSpeaker waseLundi Mshele. Ngibingelele amalungu e-Exco aseZululand umhlonishwa uRM Zulu, umhlonishwa weSengcwango. Ngibingelele umntwana waseSuthu oyikhansela Nongoma. Ngithanda ukuthatha ithuba lokuthi ngethule abakhona abaholi bemkhakha ehlukene noma sengibabingelele kodwa mhlawumbe khona abangazi ukuthi angiqale kanje. uMashobane ngizihlonipho ngaye manje uSobethu kade selapha umeya waseLundi kodwa ngizoqala uDeputy Mayor waseZululand Khathela SI Mbali bakubone shana. Noma ngazi ukuthi bayamazi uDeputy Mayor waseLundi ukhansela uTG Madela kodwa phakathi kwaleli ngakho nothi cha ngibone ethombeni ngicela bakubone. Ngethule usomlomo walapha Ondini uShele naye ngenze ukuthi bamazi ethombeni. Uyabo ukuthi uyayenza ngethule amalungu esigungu sokuphatha
ezululele okuyibona abayi-administration, not administration, abawu-government okuyona abasiphethe ababambisene nomeya, ikhansela SA Mngcwango, siyathokoza Sotolo, ikhansela u-RN Zulu, siyathokoza kakhulu. Umntwana wasoSuthu ngimshilo nje abambona ukuthi bengisho bani oyikhansela kwaNongoma ngalezi. Ngicela-ke ukubuyela kubaholi esibabonayo abakhona endlini. Uma kukhona isingamshongo ngicela ukusho nje ekuqaleni ukuthi akuyona injongo leyo ukuthi bekhona isingabasha. Ngizothanda ukuqala ngofoma meya ubeseshiwo uMadlandlela, ubaba uMthuli, unyaka zenze kancane benimbono. Siyabonga. Sicele uformer member of parliament umama u-LR Liyazi, uney'gqoko ey'ningi-ke sikhona esinye asithwele. Bese kuba uformer PA kamntwana waphinda ngene uGG Dlamini, angimbona sihleli ngabalandeli awu. Siyathokoza. Bese kuba uDokotela Thelezi ongumholi emkhakheni yabantu abadala. Bethule ushene uBR Thelezi ongumholi wesiyingi se-IFP lapha Olundi. Bethule uformer member of parliament phakathi kwethu umama uMD Hlengwa Mashasha. Ngethule u-ex-co member wakwaNongoma uTJ Nzele okhona endlini. Bese ngicela ukwethula amakhansela akhona aseZululand. Ngiqale ngokwethula umfundisi uS Shelele Municipal Public Accounts Committee Chairperson. Siyabonga. Ngethule uZibode noma ngamboni lezi Zibode. Ilambe emva ngiyengaboni. Ukhona esinkwanyana ngimbonile ukhona kodwa akaphilile kahle mhlawumbe angazi. Ngethule ukhansela uMD Masondo oseZululand abuya beSolundi. Ukhansela SA Mngcwango bese ngimethulile lapha phambili uyi-ex-co member. Ngethule ukhansela uHN Sikhakhane obuya bengumholi we-IFP eBaqulusi. Ngethule ukhansela FM Dlamini uMalandela elasibona. Ngethule ukhansela NP Williams Sonisha. Ngethule ukhansela TM Ndwandwe Zile. Ukhansela BC Tabatu former mayor wasePhongolo Osazana. Ngethule ukhansela PP Slab buya bese Baqulusa buya bese Zululand. Ngethule ukhansela RN Zulu bese ngimethulile uex-co member khona la eTafuleni indaba ezitha. Ngethule ukhansela VV Dlamini buya bese Baqulusa buya bese Zululand. Ngethule ukhansela Dubazana buya bese Ndina buya bese Zululand.
Ngethule ukhansela NF Zungu Gwabini. Ngethule amakhansela asondile, mhlambe amanye asiwabonanga kodwa esibabonayo ukhansela uK Mbatha wase-Ward 17. Yabona. Ukhansela TP Phanyile wase-Ward 21. Angimboni uhleli kodwa ubekho khona. Mhlawumbe ngicele ukuthi amakhansela asolungu akasukume nesiwabone akhona ngoba nemiphutha lokuthi sethule abanye singabethuli. Sebezinvezile behola uhlonishwa uDlamini wase-23 sebesukumile nababona. Siyathokoza kakhulu. I-item enjengaleyo futhi besiyidinga kahle kahle. Ngicela-ke ukudlula ekwethuleni abahlonishwa nezihambeli zethu, kodwa ngidlule nje ngokuthi nesingabethulanga basemqoka kakhulu. Ngicela ukwethula-ke abaphathi bakamasipala baseZululand. Ngicela ukwethula umphathi, umunicipal manager, umnumzane uNtokozo Dongwa eGabisa. Siyabonga. Ngethule uCOO, Chief Operations Officer waseZululand, uSiya osiphathele uhlelo. Ngethule umnumzane uThembiko Sijelo, HOD wakwa-Technical. Siyabonga. Ngethule umnumzane uThokozani Soko, HOD wakwa-Planning. Ngethule uChief Financial CFO, Chief Financial Officer, Chief Financial Officer, CFO. Yabona. Ngethule u-HOD wa-Community Services, uMrs. Ndombela Uthandele. Ngethule u-HOD wa-Corporate Services, uMrs. Linda Usindi. Ngicela nje ukuthi abasuka endlini ngokusebenza bakwamasipala basukume nje sibabone bese behlala phansi. Abakhona endlini abanye nje ababone nje uma bengasukuma ngiqonde ukuthi bashuthile. Ngizoze ngibanele. Kuhle umphakathi unazi ukuthi ngisebenza eZululand. Ngakho-ke masilapha umuntu kufuneka akulindele lokho ukuthi uzobonakala ukuthi nawe ukhona la, sikuthokozela futhi ukuba khona kwenu ngoba yinina inenza izinto zenzeka. Sengifika-ke la kuthiwe khona angethule umhlonishwa umeya. Bengizocela nje ngathi kuney'nkulumo ey'ningi, bengicela ukuthi ukwehla kancane. Ngethula-ke umeya waseZululand. Umeya waseZululand ungukhansela MB Khumalo. Ungumlunga ongulazi kodwa umuntu emyela ngendaba.
uMashobane. Umhlonishwa-ke ungokuzalwa eZululand. Uzaliwe wakhula wasebenza eZululand. Usebenzile nangaphandle kwaseZululand kodwa nje uncane angakwazi eZululand. Wazi imilando eminingi yaseZululand. Ungumnumzane wekhaya, uganiwe nabantwana. Unemizi. Akahlali emathendeni. Umhlonishwa usele yikhansela amahlandla amangaki 5.5 amahlandla angengephansi kwa-25. Selokhu kwangeka lo humeni esikuwona uyikhansela emazingeni ahlukene, mhlambe emkhandleni ehlukene, kodwa nje useyingwathule kwezepolitiki nasekuphatheni kukamasipala. Umhlonishwa ungumholi we-IFP iqembu akulona, i-district yonke iZululand iphethwe nguye. Omasipala bonke laba abanenkinga enkatha. Labo abakhona benkatha lapho baphansi kwakhe. Ngakho usiphethe kabili, usiphethe ngapha kumasipala njenganamhlanje, besiphathe ngapha ipolitiki. Umhlonishwa usemazingeni uyi-ward councillor eBaqulusi, uyingxenye yomkhandlu waseBaqulusi, uyingxenye yomkhandlu waseZululand, uyimeya eZululand. So kuncane ungakhuluma ngekhansela angakuqondi umhlonishwa ukuthi uyisima kanjani. Umhlonishwa usebe waba nguSpeaker eBaqulusi amahlandla angaphezulu ehlandla elilodwa. Okusho khona ukuthi nakulowo mkhakha ugogodile. Umhlonishwa ulilungu lomkhandlu ophethe i-IFP uzwelonke, uyilungu le-National Council. Umeya wethu uyangena emkhakheni yesintu, uyibutho lesilo samabandla. Uma kuthiwa amabutho ashona le, umhlonishwa wethu ungumholi emabuthweni, uyavunula, mayesevunule hayi khona icule engangilazi laculwa mntamaphi kaNomkhulu lithi wabheka le ngamthanda kanje ngamthanda, so nakhona ngamthanda mayesevunule wamuhle eMashobane. Ngamanye amazwi uMashobane kuncane okukhona la ongathiwa akaqondi ngempela ukuthi lapho kwenzeka kanjani. Ngalawo mazwi inhlonipho enkulu ngiyamethula umeya kumina namhlanje. Siyabonga. Manje-ke kushintsha isizini, asikho kahle batho hlelo amaphimbo ethu. Bengizohlabelela ngoba ngiyakwazi ukuhlabelela. Ukucula futhi ngiyakwazi ukucula. Esithathe imikhonto, esithathe imikhonto, siba
Siyabonga. Ngiyabingelela umphathi wohlelo ubaba uMosiya OCOO la eZululand. Mhlonishwa umgazi wena kaMasiphula. Ngiyabingelela mgazi. Mhlonishwa uDeputy Mayor womkhandlu waseZululand Mthiya Shandukandaba, uDeputy Mayor womkhandlu waSondini umama Madela ukaZungu, umhlonishwa uDeputy Mayor womkhandlu waSophongolo umhlonishwa ubaba uNtshangase mgazi, umhlonishwa Somlomo umkhandlu waseZululand umama uMemela kaButhelezi, umhlonishwa uSomlomo umkhandlu waSondini Shenge. Ngiyabingelela kumalunga eExco ndabezitha nomama uNcwanga. Ngiyabingelela kumakhansela ahloniphekile onke aseZululand, amakhansela ahloniphekile umkhandlu walakithondini, amakhansela ahloniphekile umkhandlu waseBaqulusini engiwabonayo, amakhansela ahloniphekile umkhandlu wakwaNongoma. Mthiya umfundisi osivulele ngomkhuleko, MM waseZululand babuhlonga, uMM womkhandlu walakithondini ubamkhomo, ama-HOD yomkhandlu waseZululand umama uNtombela wakwa-Community Services, umfowethu Jele wakwa-Technical Services, uMamlinda wakwa-Corporate Services, udadewethu uSithe Msili Ndlondlo OCFO, umfowethu Soko wakwa-Planning. Nami mgazi angikwazi ungazibingeleli iy'talwati zethu, mhlawumbe okunye nje engingathi ukunihlebela khona ngisabingelela. Undi luhluke kakhulu uma ukhuluma ngeZululand. Ulundi luyinhliziyo yomntwana wakwaPhindandela, ngoba mina ubaba wayengitshela ukuthi bona bekhula isitolo sasisodwa nje beqhuba iy'nkomo bezisemhlosinga bese plazini babedlula bethenga isitolo kwaMahlathi kungekho lutho la. Manje-ke leli dolobha laSondini idolobha elinomlando ngoba idolobha elakhiwe umuntu omnyama. Umlando usitshela ukuthi abelungu babehambe bakha iy'cogogwana zamadolobhanyana ayebekwa phezulu ey'ntabeni benzela ukugada ukuthi yini engenayo yini ephumayo. Yikho nje sinesicagogwana kwaNongoma bayiyeka yonke indawo enhle bakhetha igunyanyana nje. Noma ungaya eMelmont idolobha liseGqumeni, noma ungaya eNgoje idolobha liseGqumeni. Ziningi iy'ndawo ezinamadolobha aseGqumeni okwakuthiwa ama-white towns ngolimi lolwa, kuthiwa ama-white towns. Siqale thina ukubona ngOlundi idolobha elakhiwe umuntu omnyama. Manje kuma sila Olundi mgazi sisikwaGogo sisemsamo lapho kubekwa khona amagula. Angisho ukuthi MaMhlabathi noSilefe babudlamini ngiyamnyundela, kodwa kuyamangaza ukuthola umuntu wakwaZulu eyi-ANC.
ukudideke ukuthi hawu kodwa usuthi hayi mhlawumbe umlanjwa ngibingelela ubaba uMthuli ama-stalwarts ethu oba uMthuli babe ibambe emaphoyiseni uZP Zulu Police thokoza kakhulu mandlanduna oke wawumeya la ngiyabingelela nami mama ubuyazi ngiyabingelela uMamhlengwa dokotela uThelezi babudlamini laba ndabezitha engibabalayo ngibona babe sebuntwana kakhulu ababakhotho ngoba lolu hambo esilihambile ku-IFP Mgazi ngaba selihambanga kuphela zazingekho lezi ayinqwanqwane abantu abawungeke ubathenge belambile kodwa wawungeke babekhuliswe ngokuthi awunikwa ukudla umuntu onganazi so-ke ukuthengeka lokhu kufike nje bethembeka kwaze kwamanje siyabonga kakhulu ngiyabingelela-ke kwi-administration yonke yaseZululand kanye neyala emkhandlwini wasondini umntwana Mgazi bengalithandi leli gama elithi wundi olumahlikihlikayo bengalithandi bekukhuza nje akuthulisa athi mahlikihliki makwezenjani ngoba bekusho ukuthi uncoma into eyenziwa ngabelungu ukuthi abelungu bashisa isigodlo nawe usuthi limahlikihlikana ngoba leyo nto yenziwa ngabacindezeli manje izinto ezenziwa abacindezeli fanele singayiphathi nje ngoba bazojabula yikho babona behamba nje ngoba bayabona ukuthi indawo yabayikho ngiyabingelela abantwana basendunkulu zinduna ngiyabingelela kusihlalo wami we-IFP ubaba uBR Mthelezi ngoba uyo sitolayo lapha baba uVita siholwa uwena ngiyabingelela kuma ward committee ngiyabingelela kuma CEO obaba omama abafowethu odadewethu sanibonani namhlanje nithensile nje angazi ukuthi ngithenseleni ngoba akekho umuntu ozothethiswa icala namhlanje namhlanje Mgazi sizela ondini njengomkhandlu wesifunda saseZululand ukuba sizofeza lokho okubalulwa isakhiwo sezwe ukuthi thina njengohulumeni basekhaya siyobika emphakathini ukuthi imali siyenzeni kodwa futhi siyobika emphakathini ukuthi imali sizoyenzani malini yona leyo esizoba nayo sizekela ngenxa yokuthi uma unyaka usuzophela size emphakathini uma futhi unyaka usuphakathi sesiqedile inyanga ezisithupha siyabuya size sizobika ukuthi sesenzeni lokho besithe sokwenza sikuphi nakho yikho ke niyayibone umkhandlu wesifunda kuba semphakathini ngoDisemba uphinde ubuye futhi ngoMeyi ngoba usuke uzobika ukuthi uma sikade sila ngoMeyi sizosho ukuthi sinemali engaka sizokwenzani ngayo nini kanjani siyabuya ke ngoDisemba sithi lokho esasishilo nakho sikwenzile nakho singakwenzanga yini okwenza singakwazi ukwenza lokho kuthiwa i-accountability siya-account akini mphakathi manje asikwazi nisivotelile sizeyini bese niyathetsa kahle nina fanele nithi yasa bathola namhlanje ake sibone ukuthi lokho sisuke sibathume khona bayakwenza yini
Sizekela ngenxa yesigatshana esilapha ya ku-Municipal Finance Management Act ethi asize sizosho ukuthi senzani la. Umgazi uzothi ukushiya nje ukuthi uzobuye asijoyine mayiseqedile. Kukhona uminister wakwa-Copter National amthume khona ngoba kunethimba elisuka national elizela. So ke bengicela ukuthi simkhulule ningabe bese nibona ngathi unibukele phansi. Bengisachaza ukuthi sizakela hayi ngoba sizwe nje salala savuka ekuseni sacabanga ukuthi asize yini. Cha, kusho umthetho uthi asize yini. Uma sesiqede ukuxoxa nani sizohlala ke thina njengomkhandlu waseZululand ngomhla ka-22 May sesiphasisa ke ibudget ngokusemthethweni ngoba lolu hlahlomali ezolethula la kuseyuhlaka nje ngoba alikaphasiswa ngokusemthethweni. Ngiyabika ke la uba sizokwethula uhlaka lohlahlomali lika 2025 no 2026. Imali ke emphakathi engizoyibika kini njengesifunda saseZululand esakhelwe omasipala abahlanu okungumkhandlu waSondini, umkhandlu wakwaNongoma, umkhandlu waSophongolo, umkhandlu waseDumbe kanye nomkhandlu wabaNqulusi. Ngizokwethula ke imali engango 1.7 billion imali ezobhekelela abantu abakhele isifunda saseZululand. Le mali ke imali esiyithola ngokuthi uhulumeni omkhulu asinikeze imali yama-grants, kodwa futhi enye imali siyithola ngenxa yokuthi nina mphakathi kufanele kube khona enikukhokhelayo okuzinsiza lokho esisuke kade sinisize ngakho. Siyazi ukuthi umkhandlu wala iZululand umkhandlu osemakhaya, futhi umkhandlu waseZululand umkhandlu lapho khona abamhlophe ababadudula bababeke endaweni ezilugwadule bonke abantu kwasekuthi indawo lezi eziwumnotho kwasekuhlala abamhlophe khona. Manje ke sithwele nzima ke kutheni abantu bakithi bathole intuthuko ngendlela abasuke beyilindele ngayo. Kodwa futhi engifisa ukuchaza phakathi kwele egameni lomkhandlu waseZululand ukuba sibike ukuthi umsebenzi wethu thina njengeZululand mbili esiwabelwe uhulumeni. Umsebenzi wethu kuba siletha amanzi ahlanzekileyo kwizakhamuzi zesifunda kanye nokuthuthwa kwendle. Lezi zinto zombili esinikezwe uhulumeni ngokwesakhiwo sezwe ukuthi isifunda siyokwenza leyo msebenzi. Siyayikwenzeke lokunye kodwa kusuke sekulandela okuyikhona esikubeke eqhulwini kuba yiloko. Sengishilo ukuthi imali esicabanga ukuthi sizoba nayo u-1.7 billion, kodwa kuyenzeka phakathi singayitholi leyo mali, sigcine singayenzanga ngenxa yokuthi abantu baseZululand bahlupheka abasebenzi. Nomuntu ebesimbale ukuthi uzokhokha sithi sisalindele ukuthi akhokhe aphele nomsebenzi angabe sasebenza. Umuntu angasasebenzi thina njengomkhandlu waseZululand siyaye simthathe lo muntu ngokugcwalisa iform. Leli form elisuke ezichaza ukuthi umuntu ompofu ngeke akwazi ukukhokha akhokhele insiza. Kungabe kube lo muntu umpofu akasebenzi noma umuntu osekhulile osehola impesheni noma umuntu okhubazekile.
bonke labo bantu sibafaka ngaphansi kohlelo esibiza ngokuthi indigent. Labo bantu kuney'nsiza zikahulumeni abayithola mahhala, njengokuthi nje sibanikeza amanzi angango 6 kilolitha ngenyanga, amanzi amahhala. Uma-ke ngibika lokho, ngibika ukuthi kule mali esisuke siyiqoqa kubantu siyayibala nayo njengemali esizoba nayo njengohulumeni. Kodwa mase kutholakala ukuthi abantu behlulekile ukukhokha, sigcina singafiki kule mali engaba 1.7 billion. Yikho-ke siyaye sikukhuthaze ukuthi abantu abakhokhe. Ukhona-ke wabhala ku-social media wathi hawu Zululand ngaze nisinishe amanzi, into esiphiwa uNkulunkulu, esipha mahhala uNkulunkulu, hawu ninesono. Mphakathi siwaphiwa uNkulunkulu amanzi, kodwa kunezinto ezimbili engicela ukuthi ngimcacisele zona mphakathi waSondini. Ikhona lento ngesiLungu bathi isource, kodwa ngesiZulu kuthiwa isizinda. La Ondini asinayo lento kuthiwa isource of water. Emakhaya nje mama umbuyazi uma bathenga igrosa yenyanga ngoba bahola kanye ngenyanga. Kakhulu into engumgogodla wempilo impuphu. Uma ususwela impuphu ususula ngempela kusuke sekuselitufu. Manje uma uthenga impuphu isaka kungaba u50 kg noma u80 kg, le mpuphu ufika nayo uyithele kwi-sauce, uyayithela. Ngagcina-ke angazoba abantu sebangenwa isilungu bonke, kodwa ngagcina bethenga isiphongolo nje esingaka. Makade kuyothengwa leyo mpuphu bese beyithela-ke beyikhiphe esakeni ukuze beyivikele ihlale ihlanzekile. Bayifake esiphongolweni-ke bavala. Yisosi leyo. Uma ilanga litsheka, umama noma umakoti uyazi ukuthi uzobeka ibhodo eziko athela amanzi. Kodwa uyazi ukuthi uma esebila amanzi uzoya kwisource ayothatha impuphu kwisource ayithele ebhodweni. Thina la Ondini asinayo isource of water, amanzi, ukuthi umuntu nje ufuna amanzi empompi angene kuwe ekhaya uzowathatha. Aweke asinadamu thina la, nemifula esinayo mincane iyasha njengoba nje sekusebusika iyasha. So-ke asinayo isource thina yokuthi abantu baSondini sizokwenza kanjani ukuthi baxoshe amanzi ngendlela abafisa ngayo nathi esifisa ngayo njengohulumeni. Zimbili izinto esike sizenze. Siyayihlinzeke ngamavaterikani noma senza amabhoholi, imigodi le esimba khona amanzi. Kodwa ngenxa yokugwadule bendawo esakhe kuyo, uyayimba ibhoholi ithathe 3 months noma unyaka yome phansi angabe saphuma amanzi. Kwesinye isikhathi umbe angaphumi, kwesinye isikhathi umbe kuthiwa aneswayi awakwazi ukuphuzwa. Manje-ke bese uyaphoqeleka ukuthi letha-ke manje amanzi ngey'nqola. Lokho okuyi-option yesithathu ukuthi njengeZululand ukuthi silethe amanzi ngey'nqola ngoba kuyabiza kakhulu ukuletha amanzi ngamavaterikani. Kodwa noma sesiwaletha amanzi ngamavaterikani asuka kude. Lapha nje Ondini mphakathi abanye lapha edolobheni, abanye balapha Ondini amanzi bawaqoshe eFryhead edangeni laseKlipfontein. Leyo itshela ukuthi vele sisenkingeni yokungabi namanzi. Manje-ke ma ethi umuntu amanzi siwanikwa uNkulunkulu mahhala,
uyabona ukuthi kuningi okufanele sichaze ngoba lamanzi awashoyo amanzi esikhashana akuwona amanzi ongathembela ukuthi abantu bazowacosha ngendlela abasuke befuna ngayo. Imali ke esibekile ukuba yenze zonke lezi insiza zokuthi abantu bathole amanzi imali engabo 913 million. Kadesho la umhlonishwa umeya noma engasasho kodwa khona into engifisa ukunivezela yona ngigcina imali yala olundi ingafikile ngisho na 300 million deputy mayor ngendlela yokuthi ukhandwa wasondini umkhandwa wasemakhaya indawo lezi zamakhosi abantu abakhokhi so siphila ngemali yama grants esiwanikwa uhulumeni omkhulu. So ke lena nje Dume ibudget yakhona 190 million ngoba lento kufanele simchazele umphakathi ngoba uma siya ukunichazela nilindele izinto ezinkulu kanti asimchazelanga ukuthi inkece incane kangakanani zincane kangakanani izinto esingakwazi ukuzenza. Umntwana waphinda ngene akhaleli idolobha akhikole ezingaphezulu ka-6,000 lapha kwaZulu Natal akhama college akhiparlamente sifunda thina nalabo abayi-ANC ababengazazi ngaleso sikhathi ukuthi bayi-ANC kanti sasikhokha thina imali yaqala iy'hlanu kuthiwa imali ye-IFP yokulunga ye-IFP esikoleni ngoba i-IFP ngaleyo mali yayifuna ukuqinisekisa ukuthi iy'kole ziyakhiwa kodwa futhi usuyikhokhile leyo mali umntwana kunemali ayethi ngihlangabeze asidibane phakathi nendawo uhulumeni wakwaZulu uhlangabezana nawe wena mzali wengane kuthiwa-ke urandi for randi leyo mali be-2 rand kwakhiwa iy'kole lezi iy'kole ey'ngane manje-ke yikho-ke nina enisebancane la ethembeni nabona la KwaZulu Natal singashiswa iy'kole ngoba zazakhiwe kanzima ngey'thukuthuku zabazali nomntwana wakwafundakela kwase kuthi-ke laba abanye ngoba babekhonza amatoyitoyi base bethi kayishiswe iy'kole zashaya iy'kole kodwa la KwaZulu Natal ayishaywa ngoba babeqonda kahle abantu ukuthi uma uthi asishisa isikole uthi phela sishisa into yethu esiyakhe kanzima. So-ke imali-ke yimali-ke ewu-913 million esizobhekelela ukuthi intuthuko la iZululand iphile. Kodwa noma kunjalo sinabasebenzi sinamakhansela okufanele ngaso sonke isikhathi uma bekade besenzela umsebenzi kufanele phela bahole ekupheleni kwenyanga ufuna baphile. Umkhandlu kufanele uqikelele ukuthi uzokwazi ukukhokhela abasebenzi. Sibekeke imali engango 710 million ezobhekelela lokho kodwa futhi imali ikhuphuke ngo-59 million uma ukhathanisa nonyaka odlule kulo 1.7 billion. Ngiyabika-ke kini mphakathi ohloniphekile wasondini ukuthi ama-tariffs sizowakhuphula ngo-4.3%. Ngoba leyo ifuna ninaki impela ngoba uzobona imali isikhuphuke ngo-4 rand 30 cent ku-100 rand kusuthi hawu kwenzekani manje kanti wafika umeya wazobika. So kufanele nikwazi lokho kulaba abakhokhayo kodwa futhi bengishilo ukuthi wena ohluphekayo noma ongasebenzi noma okhubazekile ugcwalisa iform lapha nje Ondini deputy mayor noSomlomo kunabantu abaningi abaqashile abangakhokhi. Ngiyasola nje share ukuthi awukhokhi wena
hayi ushenge kuphela nami njengomeya ngikho manje kufanele senze imizamo yokuthi sibaqopholote bonke laba bantu sobo abangakhokhi manje siqashe ngokuthi sisemakhaya bese kuthi laba basemalokishini bayakhokha manje thina sikhokhi awumtshele nje uthini kuthi umeya uthi usomlomo uthi udeputy mayor akakhokhi ngokuthi bahlale emakhaya kodwa umntwana waphinda angene wayilwela leyo nto kangangokuthi ngisho iANC isishaya umtheshwana owawuthi umasipala uye ngisho emakhaya kubalwe ukuthi ijalidi lakho lingakanani uney'mbuzi ey'ngaki uney'nkuku ey'ngaki kusho ukuthi wena ubuke kunemali engaka pho kodwa umntwana wama wathi into eyenza abantu basemakhaya bangayi lokishini yingoba bafuna ukukhokha so kanikwazi ukuyosukela abantu abampofu nithi abakhokha ngenhlanhla ngaleso sikhathi manjanduna imikhandlo eminingi la yayiphethwe yi-IFP kwakufunike ku-ANC ukuthi iqhubeke ngoba kwakuzokhokha abanye bengakhokhi lolo hlelo lwagcina lifadalala kodwa kukhona okwase kunyonyonga ukuthi abantu abakhokhe uma-ke sesikushilo lokho sinohlelo esinalo ngaphandle kwamanzi nama-toilet noma nokuthuthwa kwendle siney'nhlelo umphakathi wasondini esizozenza njengazo lezi zokuhambela umphakathi sizoxoxa nawo sibeka imali engango 1 million bese kuthi imali ye-IDP le akade ngiyibika ukuthi sihambele imiphakathi phakathi nonyaka sizobika ngohambo oselihanjwe umkhandlu sibeka imali engango 2 million bese siba nemali esiyibekela isikhungo sinesikhungo la ondini esibizwa ukuthiwa indonsa leso sikhungo siqeqesha kakhulu amakhono abaculayo o fashion design laphana kuze nina kakhulu kodwa phela bayapheka nabantu besilisa ngoba abaningi manje abantu bazi impohlo kodwa laphana endonsa kufundwa ngisho nanokupheka ngoba abantu besifazane kubalulekile ukuthi nikuphucule ukupheka ekhaya hayi le nto ukuthi umuntu athole izinto ey'ntathu nje useqedile njalo siyakuhlaba lokho amanzi iswayi impuphu sekuphelele njalo cha edani njengamanje uma uyothenga nje kunama-sauce ney'payisi izinto ey'ningi ezenza ukuthi uwuncinde umuntu manje ukudla lokho kupheke ngezinto ey'ntathu awuwuncinde umuntu ugeza izandla nje so-ke nakhona-ke lapha endonsa siyakhuthaza ukuthi insizwa hambisani iy'cebe zenu ney'ngoduso zenu ukuba ziyofunda ukupheka ngoba lento yokungakwazi ukupheka kuyasihlaza kunabantu abahlulwa ngisho ukupheka itiye ibehlula impela ubotha ulamehlula umtitiye so-ke kuyafundwa-ke lapha endonsa kufundelwa nakho ukupheka lokho laphana-ke endonsa sibeka imali engango 4 million kodwa futhi enye into esesiyenzile sesithe asithi ukuqinisa umkhakha wokuthi abantu abasha bameleleke eZululand ngoba uma uthatha umuntu wakwaNongoma Phongolo Duma Bakulusi uthi akezela indonsa usuke uthi akathola indawo yokuqasha so-ke sesihlelileke ukuthi sizophuma endonsa sibahambele labo masipala ngesikhathi ucoshwa lawo makhono abakwazi ukuwaveza siba nemidlalo-ke njengeZululand eqala iyi-Mayoral Cup iqala komasipala emawodini ikhuphuke ize ku-district ibisiyashintsha uma isisuka ku-district
isiya province iba usalga kodwa iqala i-mayoral card. Sinemali ke sibekile ngicela ukuqondisa lapha imali yendonsa i1.7 million bese kuthi imali yemidlalo i4 million ngicela ukuqondisa lapha bese kuthi njoba nazi nina la ondi ukuthi sivamisa ukuba nemidlalo njalo ngonyaka la sihlonipha khona umntwana waphinda angene esithi legacy cup. Sizoba nalo ukuthi lolo hlelo silibudgetele ukuthi ibe khona futhi legacy cup. Kwi-legacy cup ke sibudget imali engaba 6 million. Kodwa sitheke ukumodifya ke manje ukuthi i-legacy cup umntwana phela waphinda angene akavelelanga nje la KwaZulu-Natal kuphela. Ngeke bese sithi legacy cup yomntwana silanda amaklabhu akwaZulu-Natal kuphela. Sizokushintsha ke lokho. Sifuna amaklabhu ako-Gauteng, ako-Western Cape nawo eze la ondi azodlala kuleli ground leli lana ezansi. Kodwa futhi sivumelane namakhansela ukuthi kuzoba nezifundo. Kuzoba nohlelo esizolibhekelela ukuthi ngoba umntwana wayebathanda abantu abasha kodwa futhi wayebahlonipha abantu abakhubazekile kodwa futhi umntwana niyazi ukuthi udaba lwe-HIV and AIDS ubelibeke phambili kangakanani empilweni yakhe. Uma siqala kwi-legacy cup sizosukumisa nalezo nhlelo ukuthi ngelegacy yomntwana abantu abakhubazekile bahlomulana, ngelegacy yomntwana abantu aba-affected nge-HIV and AIDS yini esizoyenza kulezi inhlangano ezikhona njoba kukhona uPrincess Mandisa yini esizoyenza. So ke ngoba igama elithi legacy igama elide akulona igama lika one day eli once off. So lide ngakho ke kufanele iqale kube nenhlelo esizenzayo bese ke sizofika ke ovuthwandabeni ke sekudlala amaklabhu la. Njengamanje amakhansela athe afuna iklabhu eyodwa yala KwaZulu-Natal basazosho ke ukuthi yipi etholakalayo kodwa phakathi kwe-Pirate neChiefs izobila bese kuba eyodwa mhlambe suke Western Cape phakathi kwe-Cape Town Spurs noma iStellenbosch ngoba umntwana ilegacy yakhe inde ayichazeki. Umntwana phela osale elwela inkululeko onke amaqembu edisbandile osala yedwa elwela inkululeko. So kube ngalweli KwaZulu-Natal kubelwela iSouth Africa yonke. Yikho nje umntwana enqaba ukuthatha uyimele egeqe mageba ba olomisa laba bawuthatha ubaqoza bawuthatha yena wenqaba wathi ngeke ngithatha uyimele egeqe kunabantu bakithi abasemajele. Ilegacy ke leyo umntwana yena asikwazi ke thina njengeZululand njoba umntwana azalelwa la eZululand isigodlo sakhe sila eZululand ebese sikuziba lo ngisho idlinza lakhe lila eZululand. So kasikwazi ukucisha ngisho nakho lokhu umphakathi bokuthi kukhona ama-province ifundazwe ngisho nakho lokhu ukuthi kukhona omasipala amakhansela umntwana waphinda ngene kuqonwa lapha exoxweni umntwana waphakamisa lokho ukuthi ngeke kodwa abantu baseNingizimu Afrika baphathwe ePitoli noma eCape Town. So ke wathi abantu akwakhiwe uhulumeni abancane la khona abantu bezosheshe bafike khona. Yikho awubheke na nikhona uhulumeni wethu lapha eduzane. Sinalo uhlelo lo Christmas wogogo nomkhulu njalo ngoDisemba sibakhisimuze
ukuthi ma ufika uChristmas babe nokudla abazokudla. Sizobuya futhi sikwenze lokho. Sinemali esibudgetile engango 2.5 million ukupha ogogo. Sinemali futhi engango 1.5 million esibelele osomabhizinisi abancane lokho kuthiwa i-local economic development. Umntwana bewayethanda kakhulu leyo. Kuleya minyaka yo 1985 umntwana wathatha okaNkosishando uMamfaith Gasa wabaweza wathi abayephesheya beyofunda befundela ukuthi enziwa kanjani ama-co-op. Bafunda babuya nalolo lwazi ba bezolinikeza thina. Nakuba uhulumeni wethu ungena wasuyayiqeda leyo. Wayiqeda. Kodwa i-ANC bisikubuyisa noma ibisikubuyisa isibuyisa kanjani? Kodwa bisikubuyisa ngoba ike yahlekisa. Yathi akulinywe phezu kwezindlu. Samanga ukuthi hawu. Kulinywe phezu kwezindlu. Kodwa sase sibuye siyabona ukuthi hayi bazama ukuvala igap yokuthi abantu ike yathi abangani. Tweke bekithayi lapha phezulu. Usubeka inhlabathi usutshala. Kodwa isibuyisa ngoba uhlelo oludala luka one home one garden. Sasifundiswa ngalo sikhulathi umnotho usemhlabathini. Uma ungalimi izokugulana inhlaba. Kodwa umuntu olimayo embone kulawa inhlaba. So ke sinaloko uhlelo olunjalo elizobhekelela ukuthi senzani ngalokho kulento yama-LED. Njoba ke bese ngishilo ukuthi umkhandlu wethu ugxile kakhulu emanzini. So imali esibekele amanzi la ondini kulonyaka njobe besho uhlonishuma ukuthi balindele ukuza ukuthi einganeni zabo bona baxoshani egameni ke lamakhansela onke esifunda saseZululand. Ngiyabika ke yini umphakathi ukuthi umkhandlu wasondini siubekela imali engango 154 million. La umphakathi njoba ngeke ngayichaza indaba yamanzi. Sike sibe nenkinga lapho ndi. Njoba ngishilo ukuthi kulukhuni umphakathi uma uvala umfula uthi uzothatha amanzi emfuleni. Ubhekana nezingqinamba ezimbili. Ingqinamba yokuqala ile yokuthi uyasha umfula. Bese kuthi la ubeke khona iphampu yakho aqhela amanzi kuyo. Uma seqhelile abantu abazokwathola amanzi. Kusho ukuthi kufanele ubudgete ukusondeza iphampu lamanzi akho. Kodwa futhi enye ingqinamba esibhekana nayo uma izulu lina kwagcwala ngomfula kwemuka konke lokho besikufakile. Lapha kondini kuyenzeka kuphela amavika amathathu kuye enyangeni abantu bengenawo amanzi ngenxa ukuthi kugcwala umfula imfolozi yemukisa yonke into yethu esinayo. Kwezinye indawo umfula awumukisi uvela ugqibe. Fanele ke siqale phansi ke kumbiweke icingwe leyo nto kulungisweke bema abantu bewathola amanzi. Akufani netha. Empeleni into enhle ukuthi kwakhiwe idamu ngoba amanzi edamu amile. Uyakwazi ukufaka iphampu yakho endaweni ekahle ayibile lokho igudluka. Kodwa emfuleni njalo kufanele igudluka uyibuyisele. Gcwala umfula yemuke uyothengenye. Senza lo msebenzi. Sibhekene ke naleyo nkinga ke ehlale njalo isibuyisele emuva. Kodwa kule mali umphakathi kulama project esisuka siwenza la Olundi siyayiqikelela ukuthi osomabhizinisi bendawo bayahlomuka. Kulokho nje bawu12 osomabhizinisi bendawo abahlomile. Bonke sebebo u12 bahlomula imali engabo 20 million.
bengicelileke ukuthi ugabhisa ukuthi phela bonke osomabhizinisi abake bahlomula lapho ndini ake bengibizele bona ke sizocela isiphaphatha ukuthi akukoni abangakutshala bakubuyisele emphakathini. Uma nibheka nje ukhona nje angazi ukhansela ubani ongithumelele isithombe, kukhona lapho ndini ongithumelele isithombe sikagogo ovele wa yigama nje lakho thini ngoba sihlonipha isithunzi, kodwa akusiyindlu leyaleshile, akusiyindlu leyaleshile vele nje noma abakushanga lokho okubehle iphandle lelo phandle ke likagogo lishile. Manje ke sibukake ukuthi abaselekelele labo somabhizinisi abasuke bexosha ukusebenza emphakathini ke kube nogogo nje noma umuntu okhubazekile noma zintandane eyixoshini bese zithi hawu ngokufakwa kwepayipi lapha ya ngahlomula namhlanje ngekhaya ngangingenani, so besibhizike ukwenza lokho, kodwa sivumelene ukuthi ngonyaka sizokwakha izindlu eziwu5 lapha eZulu land, 1 oNdini, 1 kwaNongoma, 1 oGongolo, 1 eNdumbe, 1 eMaXhosini. So ke babhizike nalokho ukuze siqale lezo zinto, kodwa ngicelile kwi-administration ukuthi ngifuna ukuzethula lezi zindlu ngo-August. U-August inyanga enkulu kabi, u-August. Manje kufanele-ke kube nabantu abathi ngo-August ngenyanga ka-August kukhona engakuhlomula. Kukhona okwenzekayo la Olundi noma sinazo inkinga, kodwa kukhona okwenzekayo ngoba lapha nje konje sinomsebenzi khona wamanzi la ukuhlomula khona u-6, u-10, u-12 kwabayeni emanzi abomvu kwaXobe, kwaLangakazi, eHlalo, eHawini, kwaMahleza, kwaMamkhize, eMpayini, eYindini, kwaNcwane, eMishini, nasoLundi Unit BA, uLundi Unit B1, kwaMbangayiya. Zonke lezi godi kunemizi ehlomule ngamanzi ewu-12,028. Osomabhizinisi abahlomulile bendawo bawu-3, imali esebenzile u-18 million. Umsebenzi usuyaphela ngoba uku-98%. Lapha eNzololo ku-116 kuhlomule khona imizi ewu-286 efakwe ama-standby. Osomabhizinisi babili abahlomulile inani le-budget beku-13 million. Suqedile lo msebenzi. Bese kuthi la Olundi sine water treatment works phase 2 othinta u-117 lapha koMabedlane, kwaMthizini, eNkonjeni, eNorth naseCentral. La imizi ehlomulile kule project u-2,318 imizi ekwazi ukuxosha amanzi. Osomabhizinisi bendawo babe u-6, 105 million imali esebenze la. Le project isakhiwa namanje siphakathi nendawo nayo si-56%. Ngibala njalo lapho ndini ukuthi noma kukhona abangenawo amanzi, kodwa hayi ukuthi kuthethwana, kukhona la okwenzekayo. Bese kuthi kuyo futhi la Olundi kwi-water treatment works phase 2 ke manje sifake khona imali engawo 17 million
lo msebenzi ke wona usuyaphela ngoba u98%. Bese uthi la ondini sineyinhlelo eziyisikhombisa zokuhambisa amanzi lokho kuthiwa ngama-regional water scheme. Amabhoholi awu-67 njengoba ngike ngachaza kuney'ndawo la esibona khona ukuthi ngeke sifike manje ngamapayipi, kodwa ke sizama indaba yamabhoholi awu-67. Bese kuthi iy'khethu ezizama ukuvala iy'khethu ukuthi abantu bakwazi ukuxosha amanzi, iy'ndawo khona ziwu-16. Sinawo ama-water treatment works la ondini maningi. Sinawo nje lapha kwaThula Sizwe, sinawo kwaCeza, mabili kwaCeza, khona uNew Ceza no-Old Ceza. Sinayo eNkonjeni, sinayo eBabanako, sinayo eMakhosini, sinayo nalapho Lundi. Njengala uLundi nje ithinta uWard 7, 8, 9, 10, 12, 17, 18, 19, 20, 21 no-22. Ngaphansi ke kwalezi inhlelo ziwu-90 ikimi ey'ncane. Bese kuthi kulezi ikimi eziwu-90 ziwu-47 ey'sebenzayo, bese kuthi ezingasebenzi ziwu-20. Yikho ukuthola ukuthi kwezinye indawo uthola ukuthi abantu bayalwa bathi awubheke ikhona infrastructure kodwa amanzi asiwatholi. Lezi indawo ke ziwu-20 esinenkinga yokuthi zifile. Enye into eyenza ukuthi iy'kimu zethu zingakhambeki kalula kungenxa yenkece. Bengixoxela abantu basedumbe nje mama uMbuyazi izolo ukuthi uhulumeni ufaka ncamashi nomzi wakho nje ekhaya, ngoba ekhaya nawe une-budget, uyazazi ukuthi uthola malini ngenyanga, bese ubudget ukuthi yini ozoyenza. Bengichaza-ke ukuthi imvamisa futhi ayi ukuthi imvamisa wonke nje umuntu oholayo kuphela inyanga eselele ngesisu. Uma ungafika emzini wakhe uye efrijini uyofica isigubhu esisodwa samanzi. Yini nakhona ufica amanzi ngoba akawathenganga, yikho ekhona efrijini. Ayisekho nje into ethengwayo, akho nyama, akho juice, akho lutho, akho ngisho upholoni, akho ngisho iviyena efrijini. Useqhubele nje ulinde ukuthi kuphele inyanga hole. Mina ngibala ukulohola nje kungaba uyikhansela, unesi, uthisha, uyiphoyisa, wena nje holayo khohlwa usukasenayo imali. So-ke nohulumeni uthi uqaba usuphela unyaka, Dokotela Buthelezi usuke ungasenayo imali, usuke usuhamba ngamadolo uhulumeni, ngoba usuke vele uyakusuphela imali isebenze phakathi nonyaka. Mase kuyela ngasekupheleni konyaka hayi sekuguqwe ngamadolo. Manje-ke lezi iy'kimu ke ingasebenzi kungenxa yokuthi imali vele ayisekho, yifriji elinesigubhu samanzi nje kuphela. So nohulumeni-ke usebenza kanjalo. Yikho nje ungeke uvuke ekuseni, uvuke nje ekuseni usuthi sengakhi indlu yakwagogo. Cha, faka uqala ibudget. Ngeke nje uvuke ekuseni uthi sengemulisa indodakazi yami, fanele uqala ibudget. Nathi-ke sisebenza kanjalo-ke phakathi njengohulumeni. So-ke siney'ndawo-ke la eziney'nhlelo ey'bhekene ney'nkulu iy'ngqinamba. Ukhansela ubani wendawo kwa-17? Khona ukhansela wa-17 nowakwa-23 bavele bangifonele awekho amanzi.
awekho amanzi. So sinazo-ke lezi ndawo esibhekene nazo ezingawathola amanzi ngendlela okufanelekile. Njengalapha nje enkolweni kwa-Ward 16 banenkinga, eShungulwane kwa-Ward 23, eGoje, angithi uyabona ngibala khona impela. Omunye nje wangifonela wathi kwaGoje sothi Mgwaleni ukuphi ushathi sombimbi. Kodwa zintathu indawo lapho iskimu samanzi singasebenzi. Manje akakhala-ke lamakhansela nalapha nje kwanjomelwane into ongenandaba nakwanjojo eMhlahlane kwa-Ward 10, eWela kwa-Ward 8, eThaka Nyambose kwa-Ward 4, kwaDunge kwa-Ward 9, oKhukho kwa-Ward 15, kwaBhobhobho kwa-Ward 6, nalapha ku-P700 ku-Ward 24, kwaMahleza, eMpembeni, eMadaka, eStetema, kwaDindi, eDlebe, konke lapha kokubekeni. Yizo zonke indawo lezi ezinenkinga yamanzi phakathi kwaSondini. So ke inkinga esibhekene nayo kusuke kulimele ingqalazinda yethu njengoba ngike ngachaza ukuthi uthola ukuthi kufilo kunye bakubulele. Uthola ukuthi-ke mase sithi siyokukhangisa ngenxa yenxexe esingenayo, uthola ukuthi bayayithatha iphampu yethu, mase beyithathile bese bethi washa thusanibamba, anisikhokhelanga imali ethile lethi ngeke sikhande lokhu ningayikhokhanga yonke leyamanzi, sivele sithuleke ngoba imali asinayo, bese besokolile abantu. Sinohlelo-ke kodwa esike silenze bantu abasha nalo olusisusela ukukhuluma ngoba kulanjiwe phansi uhlelo lwama-EPWP. La ondi sinama-EPWP awu-148 esiwaqoshile. Kodwa bayakhala ngeke isililo kuphele ngoba kulanjiwe. La ondini bakhona abantu abalimayo. Kodwa sesikushintshile lokho ukuthi kuthiwe kulinyelwa ndumuzi, sesibheka ama-co-op. Akhona-ke ama-co-op asebenzayo la akhiqize amathani awu-61 ama-co-op la enza imali engango-1.9 million. Kulezi zinto abasuke beyitshalile basespa basekwaBoxer nakuma-tuck shop. So ke siyabakhuthaza ukuthi abaqhubeke balime ngoba kukhona abantu abaphilayo ngalokho. Siyanxusa-ke, siyazi ukuthi anikujwayele abantu bakithi ukuvakasha, kodwa siyanxusa ukuthi hambani niyovakasha. Kungabi lokhu kubukana namakapa akini nje, selivela gqwala lokhu kubukana nekapa nje. Akuphume nje uthathe usilavithi wakho uye lapha nje emakhosini. Niphike nje nibambane ngokuqale nikende lapha nikende bese nishiyo ngoNtsumbulwane. La izulu liningi indawo ongavakasha kuzo. Khona ngisho amadlinza amakhosi akwaZulu nilapho nje aluwazi amadlinza amakhosi. Kanti kube niyavakasha ngabe seniyawazi. Siyanikhuthaza ukuthi niphume niyo wavakashela. Uzani-ke nala eNdonsa abantu abaculayo abeze ukuze amakhono abo ngoba usuyakwazi ukuphila ngekhono manje. Ingane impela iphile nje wondini. Siyanxusa ukuthi uzani nakho. Sengephetha sibe neshwa nje
umphakathi wasondini kusukela ngo-2017 njoba nibona ama-toilet engakhiwa nje saba neshwa lokuthi inkontraki le umkhandlu waseZululand nami ngangakafiki eyayinikeza umsebenzi wama-toilet ukuthi wakhe yayisi imanga la isivula icala lokuthi yiye bekufanele ithole lo msebenzi kwaba nombudulo-ke ey'nkantolo kodwa lasilahle icala lokhu lisilahla nje siledlulise lisilahle inkantolo yagcina lithi ngoba sibachithela isikhathi asibakhokhela imali engango-45 million yokubachithela isikhathi kodwa wathi asinayo leyo mali saqhuba nje kodwa futhi yayisibuye inkantolo isibeke ugodi entanyeni lokuthi uma sesiyitholile imali ngoba sabatshela asinayo uma sesiyitholile imali sesakha ama-toilet sinike bona sibakhokhelele imali sibuye sinike bona futhi umsebenzi siyitholela imali engango-80 million base bethi washathusa mhlolo lethanile base bebuye be-eda-ke bengeza imali yey'nkantolo iy'ndleka zey'nkantolo zabameli le mali yagcina isiwu-70 million or 75 million kusho ukuthi-ke kulo 80 million sesisele no-5 million yokuthi sakha ama-toilet kodwa-ke sinene ingxoxo sivuma okokuqala ukuthi hayi khani niyasehlula saphuma saxoxa-ke kodwa base besibekela imbandela oqala uthi asibakhokhela u-5 million upfront bese belesula-ke icala kuxoxe ngaphandle nempela-ke ngacela kuGabisi ukuthi akabakhokhele wakhokha kuGabisi kodwa base bephuma-ke enkantolo ngase ngiyabacela uGabisi ukuthi hey gqokani kahle ngoba abantu bayakwazi ukuyikhanda mama ukuyazi nina aniyazi le umuntu useyikhanda uzumphike umphiki ukuthi uwe bayeke wayisusa lento hayi phinde futhi wethu ukuthi awu uye manje-ke khake bayikhanda-ke baba bahleke mandlanduna mase siyoxoxa lolu daba lokuthi sicela ukuthi bakithi basehlisele ngoba lo 75 million asinako hayi cha ayizangeni intokazi lengifisa ubona ukuthi hayi nempela bakhidela ngoba siqeda umhlangano sebesehlisela 30 million sebethi hayi 45 million kusho ukuthi imali esesibakweletayo nawo 40 million oku5 siwukhokhile kodwa futhi nawo lo 45 basebethi sizowukhokha ngokwamaterm angeke nje siwukhokhe once off lokho-ke kusijabulisile ngoba kulonyaka omusha wey'mali nizobona-ke emphakathi sekubanga amawodi la okunyakanyakaza khona ukuthi kwakhiwe ama-toilet oba awekho ama-toilet emakhaya kodwa siyacela ukuthi nisibekezelele ngoba uzothola ukuthi lapho ndini nje mhlambe mabili nje amawodi ahlomulayo nakhona hayi ukuthi iwodi lihlomula lonke mhlambe isigodi nje sisodwa so-ke nisixolele kakhulu umphakathi ohloniphekile kungenxa yenkece ngifuna ukudlula la angisayiboni lezi ngane zami ethe yithi ngifuna ukudlula bakhona la ebebeqeqeshwa kule nto kwa-MTN la bakhona sebehambile kodwa ngifuna
ngicela mphakathi kunohlelo olusuke luqhamuka ngoba thina njengohulumeni simukela yonke into ezolekelela ingane zethu ukuthi kube khona ezikwenzayo. Uma kuqhamuka uhlelo siyalwenqaba sithi ayozani nathi sinazi ingane ezihleze emakhaya ezinye no matric ezinye ngama graduates. Sithi ke senzele ukuthi lezi ingane zethu kube khona ngesikhathi ziqeqeshwa kodwa zibe yitholongo otsungulwana bokuphila. Manje ke siba nenkinga phakathi ukuthi angiyibike lento ngoba ngibona ukuthi mina ngizoyivala yonke leyo nto ayisezoba khona la izimo. Ngoba ngeke sikwazi ukukwazi ingane kusukela ekuseni kuze kushona ilanga ingane zisichapha ngenhlamba ngoba sisuka thina silekelela zona ingane. Uma ingane ihambe yayoqeqeshwa kufanele ithole asikubizi ukuthi iholo kanti abadala. Sibiza ukuthi yini stipend isibonelelo. Sikubiza ngokuthi ke ingane ithola isibonelelo ngoba kade iyoqeqeshwa kodwa mayisiqeda ukufunda izothola isitifiketi. Sekuyi-CV njalo leyo isingathi mayicela umsebenzi ithi hawu bakithi ngigqoka ama-cogs. Manje bese le nhlangano esuke imele siyicelile ukuthi ayizosenzela lokho yiyo phela okusuka ifanele ibanike otsungulwana. Uma leyo nhlangano ingasabakhokheli zivele ingane ke zilwele sichapheke ngenhlambane ziyathuka lezi ngane wemali uyazi esizalayo ungathi uthi inhlamba zayiyele esikoleni zithola lapha social media. Manje ke ngithanda ukuchaza lokho ngoba nizodideka nizwe ukukhulunywa ngaleyo nto kakhulu nina lawo ndini bese nithi sehlelwa yini ebhasini sikhokhile. Umosiya ke nomqondisi womnyango uMambinda sebekhulumile nalezi ingane. Kodwa ngithi angibikele ukuthi uma sengasekho ama project abantu abasha sezululela afundisa ingane ngizowavala onke. Akho project yokuqeqesha abantu abasha engizoyivumizela izulu. Ngoba ngeke uthathe ingane ihleze ekhaya ibhorekile unelunga ithatha ukuthi ayizoqeqeshwa bese kuphela ukubhoreka ivula amehlo isichapha ngenhlamba. Ngoba njoba bethuka izululand kangaka izululand yesuka imsiza ihamba icela bese kuthiwa hayi nani uxhaso sisuke siya nalabo abantu abayimele sithi abasisize kube noqeqesha abalwenzayo senzele ingane zethu kube khona ezikwenzayo. Uma imali engasayitholanga hayi kodwa futhi sisuke singashongo thina ukuthi abayeke ukuza ehhovisi bezothi nakho singaholile sibachazele ukuthi yini. So ngifisa ukuyibika phakathi ngoba nizophinde nithi nina hawu umkhandlu wasezululand ayikho nje into yenzela abantu abasha sihlezi nje emakhaya into esiyenzayo nonelwa yilabo sebesizakele. Yiyo ke lento ubaba uMosiya nomhlonishwa umeya akade ekhuluma ngayo ukuthi yini abathi bazoza la. Nisizile ngaba address ngoba bebengeke bezodelela. Siyakulalela thina mawuza nenhlonipho. Siyahlonipha nje mamuza. Kodwa muza ngelinye igiya nathi sishintsha amagiya. Mina muza ngegiya u1 nami ngifaka u1 nami nginayo u1. Futhi umuntu uzomsabisa la impela bazomfica khona angisabi.
mina ureverse njani na. So ke please siyacela ngeke sikwazi ukubekezelela ukuthi uma ungenekisekile usebenzisa amagama angemukelekile. Woza wonke umuntu waseZululand fanele alalelwe futhi ahlonishwe, kodwa siyohlonipha ohloniphayo phela. So ke siyacela sengiphetha ke le budget akade ngizoyibika lakini akusikhona nje ukuthi bengisesontweni sengifunda incwadi ngashumayela okwenu bese ukuthi nithi amen. Cha, ngizocela ababili abathathu abane baphawule ngale budget obe yini